I'm in Durban. Niyazi ukuthi kuphi la? Workshop. Yabona? PE. Manje la yabona. Ngizofuna ezinye izinduku for abantu abafuna imisebenzi, bathi abasebenzi abanye, bathi abanye amabhizinisi akahambi kahle. Funa sibone ukuthi njengoba zikhona iy'nyanga nezihamba ngikholelwa kuzona ngoba ngiyazi athenge inyanga yotest usufuna usizo eka la eThekwini njengamanje. Yabona? Phinde sibe nalabantu abathi banenkinga zama-relationship. Labo bantu they must feel free to call me babhukhe ngendlela le-right. Yabona? Bazongithola ku-072 744 7804. Mhlaka 14 July after sengizelwe nge-12 ngiyazalwa nge-12 after 14 12 July is my birthday and lokhu nje buka singena and 14 siyosebenza PE sobe sengifikile fika umgqibelo ngiphumule bese ngiyabangena 072 744